Ngimthole umntwana. Mangimthola umntwana loyo, okay, ngihambe ngiyoteta. Mangiteta umntwana angafuni ukuphuma, ngangena esibhedlela nge-26 December, kwaba yi-27, 28 lokho ngiyahelelwa, angiteti. Usister aze athi ngcono angisusele umhelo. Ngangingazi ukuthi wenzani ngoba ngangiqala nokuthola umntwana. Hayi, angifake imjovo, angenzise yonke into, ajove lapha edriphini ukuthi ngizosuselwa umhelo. Ungishayele umhelo lo, ngiyabona wangifaka ngabo 12, kwashaya i-2:45, umhelo ongasastophi manje, uloku ushaya one way. Ngabathe ngiyamemeza, ngibathe hayi, kuthi mazithi boma 7:30 to 8 ngingasakhona ukumuva la ngikhona, ngiphelelwe ngamandla. Ngizwe lamanesi ekhuluma kancane, bathe babengibiza ngosaluni ngoba ngangisebenza esaluni, bathi usaluni ngathi soyafa, ngathi kumele sibize udokotela azohlukanisa le ntombi ezimbili. Ngizwa nje kancane ngilele. Hayi, nangempela afika udokotela, bangi-check, bathi bekumele ngiye-theatre ngiyothola umntwana ngesizayo. Kuthiwe sekulate, ngeke ngisafika e-theatre. Udokotela eze nenye into eyayiwumshini azokhipha umntwana. Mayekhipha umntwana, shuthi la ambambe khona, okay, ngikhumbula kahle kwathi ngo-8:55 wa-onisa izinto, wathi uyafaka, mayethi uqala uyadonsa, wahamba ugesi, wayekela, wangasadonsi. Waphinda futhi angithi esibhedlela kuba nalento ukuthi uyahamba ugesi, kuphinde futhi kube nama-generator, kuphinde futhi kwaba on. Mayethi uyadonsa, waphuka umshini, wahlala phansi udokotela, wakhanda umshini. Mina angikhoni ukuphefumula, umntwana uvelile, akanyakazi, akayi phambili, akayi emuva. Ahlale phansi udokotela, qhaqa umshini, waqeda ngabo 1:15, ebuka lokhu akuphukile, waphinde futhi wafaka, wamdonsa-ke. Shuthi laba bembambe khona, walimala umntwana, kodwa futhi azange ashona ngaleso sikhathi, waba right. Ngaya naye ekhaya, waphila, kwaba right nje until kwaze kwawuba, ngoba ngamthola ngeyi-28 ngalabo 9, kwaze kwaba ngabo 11, kwaba nga-11 March, ilanga lapho umntwana ashona khona. Ushona umntwana, sihamba, ngihamba nobaba wakhe nomama, simyise eDumbe, khona la kwakuthiwa khona la kwakwaduma khona ukuthi ingane iphathwa ithuku, isilwane kwakuthiwa sihamba la siswini. So babekhona.